nje ngokuthi into ezoyichaza kabanzi kuyena ke esinake njengamanje naye futhi ke ezofisa ukuthi esiphe futhi ubufakazi ngenkosi yamanazareta. Sikubingelela sikwamukele emsakazweni kweNgona FM. Angibingelela abalaleli. Amen. Ngona FM. Cha mhlawumbe nje ukuzisho ukuthi ubani okabani kuphi nendawo ngaphansi kwaliphi ibandla bese singena odabeni. Umfundisi uMathenjwa lo la kuMazala Enfekayi ubade kuba ibandla eliholayo ukukhanya kwamaKristu. Mhlawumbe ngabe unesikhathi esingakanani ukhona leli bandla? Leli bandla lisunguleke ngo-2010. Ngaleso sikhathi bengihamba nje ngiyikhonzela noma kuliphi ibandla makuyisonto. Kodwa kuthe ngo-2010 ngisayikhonzela nje kukuhle ngaboniswa ebusuku wehla imbokodo emnyama eshunqa intuthu. Yehlela emhlabathini mayibhodloza umhlabathi nami ngawela phakathi okungangokuthi ngeke ngikwazi ukubala amakhilomitha ukuthi ayengakanani. Kuthe ngesikhathi sengiphansi ngezwa umuntu ememeza mangibuka phezulu ngabona ilambu elincane elingangenkanyezi. Uthi lo muntu kimi phuma weMathenjwa lapha. Isikhathi sakho sona siphelile sokuphila emhlabeni. Kodwa phuma la ukhona ngifuna ukuthuma. Ngihambe ngibambelele idunjini ke zabantu ngaze ngafinyelela ngaphezulu komhlabathi. Ikhona intaba ke la okuthiwa iNgwaneni mawusehluhluwe edolobheni unyuku emdletsheni. Khona intaba lapha okuthiwa iseNgwaneni. Uma ngibuka uthi buka lapha phezulu manje ngiyabuka ngibuka phezulu kwalentaba ngithi hayi ngiyayazi lentaba. Uthi uyayazi ngithi yebo ngiyayazi. Uthi buka phezulu ke lapha ngibone ubhalwe esibhakabhakeni ubhale ukuthi ukukhanya kwamaKristu Apostolic Church in Zion. Uthi okwenza ukuthi ngikukhiphe ke lapha ngifuna ungisebenzele. Sukela namuhla ke uzosungula leli bandla leli elizobhalwa kanje. Kodwa ngokuyinsuku zakho wena ziphelile emhlabeni. Nawe ngabe ufe nalaba begula bephethwe izifo ezihlukahlukene. Kodwa wena ngifuna ukukuthuma. Ngidluleke ngisela. Engifuna ukukuhlaziya ke lezi ihloko zami zonke namhlanje ukukhuluma ngalomprofeti esikhuluma ngaye namhla. Abambiza ngawo wonke amagama abantu emhlabeni ngenxa ukuthi abazi. Ngizofakazisa ngencwadi kaZakha 22 verse 28. Uthiwa ke lapha ningasisusi isikhonkwane esidala sobaba mkhulu beni. Ngifuna ukuya lapha ke ekuthenini mina uShembe lo enikhuluma ngaye ngimazi kangcono. Ngo-1991 lapha ngisesikhawini ngithi ngiyofuna umsebenzi amafoni bengekho. Ngiyasuka ke lapha ngiyofesa eRichards Bay ngiyawuthola umsebenzi kuwumgqibelo. Uma sekuwumsombuluko sengithi ngiye emsebenzini ngigibela imoto engaditshelwa yangihambisa imini yonke. Ngifuna njalo babugxabhashe uchaza igameko ngize ngizofika kulo mprofeti esikhuluma ngaye. Ngigibela imini yonke kuze kube sebusuku. Labantu mangikhuluma nabo ngithi ngifuna ukwehla abangehlisi. Abangizwa futhi ukuthi ngithini. Kuze kuthi ngo-8 ebusuku bangehlise kanti bayongehlisa ngisuka lapha eMadlankala mina kade ngithi ngiye eRichards Bay emsebenzini kanti bona sebayongithwasisa.
ngadlula kombonami ngashona kosokukhulu ezansi. Uma ngifika lapha ngo-8 ebusuku bangehlisa emgwaqweni, le moto mangithi ngizama ukuyibuka ivele iphele emehlweni, sengimile kumnyama ngihlale phansi ngisho mhlawumbe ngisaphupha kube nomuntu la emva kwami othi awulele njalo, hamba uye emzini wakwangubani la okufanele uyohlambulula khona imoya. Lo muntu angiqhube ubusuku bonke ngithi mangithi nyama athi ngithi hamba. Ngahamba ngaze ngawungena emzini wokwendlazi la ngathola khona ke manje ukuthi ke lo mzi engiwufunakho ukuphi nendawo. Ngakho kodwa izinja lapho ke ngathola ukuthi angizizwa mina ngathi isekudeni. Ngifuna njalo sigcineni ngikuchazele ukuthi kwasuka sukelaphi inganekwane engixoxayo. Laba abantu ke bangikhuzela izinja ke babuza ukuthi kongubani kuphi ngithunywe khona, bangithatha bangitshonisa khona ke ngaze ngachazelwa ke ngakusasa ke ngoba ngalaliswa kulowo mzi ngaphiyelwa. Ngakusasa ekuseni bese ngithi mnumzana ngicela ungichazele ukuthi kahle kahle mina athi isikhathini ngifile noma kwenzekani ngigibele imoto engadideli usolo, angiyazi namanje ukuthi iphi nabantu engibezile ambazi. Lo muntu kaNkulunkulu wangisiza ke wangitshela ukuthi ingane yami ugibela imoto yabantu abangasekho. Kahle kahle wena kufanele usize abantu, kufanele uhlanjululwe uhambe uyosiza abantu. Ngaleso sikhathi amafoni ke aweka, kunzima ukuthi mfonele ekhaya ngisho ukuthi ngikuphi njalo. Ekhaya ke kwahlalwa 6 months kwazi ukuthi ngifile, kwasilwe ekhaya kwazi ukuthi ngifile. Kwaze ngoba inhlanhla leyo ke kwakho umuntu ohambela ngakhona kulelo swekela kwasokhulu wathola ukuthi cha nangu lo muntu uyaphila ngapha, esiyotshela ihlobo emsebenzini la isithethe ey'ngodweni. Baxhumana-ke cha kunomuntu umfana ngapha engathi umfana wasemfekayo wayekhani-ke abasekhaya bengithola ngifuna ujahela ekuthenini-ke ushembu ungena kanjani. Sengithwasile-ke manje sengiqedile-ke ngibuyela lapha esikaweni la ngangithola indawo khona ngoba ekhaya kwathiwa-ke ngizosheshe ngife mangibuyela khona. Uma ngifika lapha ngifake imnqwambo okuyazazi zangoma-ke babaphathe ngifake imnqwambo. Uma ngisayivukile imnqwambo yami-ke la endlini yamakhosi ivele imnqwambo yami ngivuke ekuseni idliwe ezibungu lezi yavele yafuthuka yaphela tinya. Evikini lokuqala nje mbuyile bese uthi evikini lokuqala kuLwesihlanu kube nento engishisa lapha ey'ngqeni ewumlilo. Ngimbangalele nto ngitshele nomama uyazi mama ngiyasha lapha kangazi ngishiswa yini kunomlilo lo vele ungishise lapha ngemuva ey'ngqeni uze uyoshisa esiswini angazi ukuthi ngempela kwenze njani kahle inqwambo yami futhi idliwe. Bese sithi ngeviki elilandelakho kuLwesihlanu bese ngilala xabha sengegqokile mina ngibathi ngivukuphela. Uma kusenjalo lo muntu ngizwa kunomuntu okhahlela isivalo ngilayidile la ngilele ngizokukhahlela isivalo lo muntu angene afika adonse isitulo la ahlale athi sawubona ndodana. Ngithi mina yebo ngifuma nje baba uxabhashe ngani ngiyalimala la ngemuva anginanhliziyo. Athi uyangazi mina athi mina angikwazi wendoda ukuqala ngiyagula ngiyalimala la ngemuva. Athi ushembu yamazi ngathi mina ngihlale ngishwa ngalowo muntu kathi yini inkinga yakho. Ebesethi-ke ngibukisise kahle manje ngiyambuka lo muntu ngithi mina lo muntu ngimbone emafotweni lo ufake ingubo ebomvu futhi amehlo akhe ayafutha futhi umlilo. Athi mntanami ngushembe mina engizocela ungisize ngakho lo mlilo uswa lapha ey'ngqeni yimi engushisakho. Igama lakho kalikho ngale ebhukwini labantu abangasekho nebhuku leli lokuthi uma usudlulile emhlabeni ukwazi ukuthola indawo ukuphumula. Hamba-ke uye esibusisweni khona ithempeli lapha esikaweni okuthiwa kusesibusisweni. Hamba uye khona mntanami ufike lapha uthi ngiyayikhetha inkosi mina ngizobe sengiyakubhala
wenzela ukuthi noma ufa la ungahlupheki nomphefumulo wakho ungahlupheki. Angisho ukuthi phuma la ukhonza khona ngoba nabo ubuyoni lo ngiyabazi obami lobo buyoni. Hamba uyobhalisa laphana bese bahamba bayokuhlambulula emanzini ukuze igama lakho libhalwe ngapha. Uma usufile umoya wakho ungahlupheki noma usaphila futhi izinto zakho mawuzenza zenzeke ngoba uzohlupheka uma ngabe igama lakho lingekho lapha. Ngathi mina hayibo mina ngikhonze iyoni. Yebo ngiphume ephaseni kodwa ngisiyoni mina. Ungangitsheni ngesabathi. Ngifuna manje ngalifuza itiya mina. Wathi cha ngani yami angikuhlukanisi nebandla lakho ngithe ngifuna ukubhalise igama lakho ngoba abantu abaningi bafa la bengabhalisile mase besifika ngale kuleliswe engikulo mina uthola ukuthi manje bayahlupheka abanendawo yokuhlala. Ngabe sengixhumana nobaba uNdunakazi engakashonile wangithatha ubaba uNdunakazi mayizwa lamagama engiwashoko wathi kini lama foto ala endlini lo muntu ungamkhomba ngathi nangu lo muntu ngikhomba ilanga nangu lo muntu ade ngishisa lapha engcwele. Wathi mntanami singabasapholisa amasebo kusasa ntambama kufanele sihambe siyegebisila ngale ngiyokuhlambulula ngoba lo muntu uzokubulala lo muntu uma ungayenzi lento akhulume ngayo. Nangempela baba uGqabhashe sawenza amalungiselelo nomkhulu uNdunakazi wangithatha mina ngedwa wahamba ungihlambulula lapha. Kusukela lapho baba uGqabhashe namhlanje nomkhaba ngangondile nguNkosi baba uGqabhashe. Kusukela lapho into zami zaqhaqheka ngakwazi nanokuthi wona lo msebenzi benguthwasele wenzeka nabantu mangibakhulekela baphila. Angikhohlwa namhlanje mina ukuthi uNkulunkulu obabamkhulu mangikhuleka nangesonto ngiyabafundisa abantu ukuthi uma nikhuleka ukuze incwadi yenu iswakale kahle kanti uNkulunkulu obabamkhulu ngoba mawulokho nikhuluma ukuthi kwasha kwatsima nibize zonke ilimi lezi ezingafiwa ufana nomuntu ofonela inombolo engasiwa. Bengifuna ukuthi ke baba uGqabhashe ukuze inkulumo yami ngiyihlaziye kahle ngalomprofeti anqale ngichaze mina ukuthi kwenzekani kimi. Namanje ngiyifounder yakhona ngisho ngamabombo ngithi ngumfundisi ngubishop wakhona ngoba yimina ifounder iyaleli bandla. Ngifuna ukuthi ke namuhla izinto kimi ziyenzeka akukho kungenzeki kimi. Ngifuna ukuthi ke ngihlaziyele abantu namuhla abakhonza ngesabatha noma abakhonza ngesonto noma ngabe ukhonza kwelinye ibandla mawula eAfrika. Ngicela ukukutshela ukuthi ayikho indawo uShemba angangeni kuyo. Usemgwaqweni ukhona, emotweni yakho ukhona, endlini yangenhla ukhona, embuzini ukhona, einkomeni ukhona, phansi komhlabathi ukhona. So long use-Afrika nasemathongweni akho owaphashakho usuke ekhona. Bengithi ke baba uGqabhashe nathi simemezele noma isexwayiso engixwayisa ngaso umuntu wala eAfrika noma abukhonza kuliphi ibandla ngicela uye embengeni uyonikelela oyihlomkhulu ubahlambulule ngoba uma usuka la nawe uya kubo uzofika ube nenkinga nawe lapha uma ungakwazanga ubahlambulula usaphila ngapha nganene. Lezi zinto onazo uyithola ngomusa wakhe lo muntu ongamfuni othi inkosi yakhona ngale eNazaretha. Lo muntu uyakusiza noma kuthiwa awukhonzi khona njengoba sesibona ithika nje kuthiwa nongamthandi uyozamthanda. Lezo thika zichaza ukuthi ke noma ngabe kuthiwa kwamanje akuvuleke entweni kodwa ekupheleni kosuku uma ufa la umphefumulo wakho uma ula eAfrika umnyama unjani uma ula eAfrika umphefumulo wakho udlule esandleni sikaShemba. Mengithi ke namuhla izimpawu zakhona noma imvelaphi yalenkolo yobuNazaretha inhlonipho ukugcina isiko ukuthobelana nasemakhaya njengoba nje kusuke
kulungiswa noma kuhlonishwa umsamo. Le nkolo esikhuluma ngayo namhlanje yobuNazaretha idinga lezi indaba engikhuluma ngazo, ukuhleleza lokhu nokulungisela abantu abangasekho, niphinde nibanikelele futhi nibahlawulele nibahlambulule babe zingilozi kini. Ingakho-ke ngithi namhla ngingumfundisi waseZiyoni, la ngikhona ibheke lami libheke obani, libheke uShembe, ukungazi kuphela njengoba nencwadi ehlala isishumeza ngayo abantu ithi ukukhanya sekufikile esweni, abantu babalekele ebumnyameni ngoba imisebenzi yabo ingalungi. Ama-Afrika ayabaleka, abantu abamnyama bayabaleka, babalekele kuphi? Ey'nkonzweni ey'hlukahlukene la kumnandi khona, kodwa ekupheleni kosuku umuntu uma sengena kuphi enhlabathini sekuphelile ukunandi lokhu, udlula kuShembe umuntu. Seyabuya-ke ngicela ninginikelele, uyonikelela kuyo le mbenga kade uvele ungayifuni. Ngikulinganisele baba uGqabhashi, umshobi ngela endlini ebusuku, washiya umshobingo wangawuchitha ekuseni, wahamba waya edolobheni, uvalile endlini. Uma ubuya ungawuchithi, ngifuna ukubuza kuwo ukuthi uma usuyolala ntambama lo mshobingo uthini emakhaleni akho? Ngeke uzolala. Ukuthi namuhla lo mshobingo engikhuluma ngawo yilabo abantu abangayigcini izinto zomsamo, futhi abangayi kumprofeti sefikile bayonikelela oyisemkhulu, ukuze uma besaphila la into zabo zenzeke ziphumelele. Okwesibili, uma sebefa bona bakwazi ukuthi baxhumane noyisemkhulu. Leli zulu ehlala esikhuluma ngazo alikho elinye izulu ngaphandle kokuthi ulungiselele oyisemkhulu. Uma ufika ngalo ungathethiswa amacala, uyodlula kuye lo Shembe engamfuni njengamanje. Ngifuna ukuthi uKristu lo sikhuluma ngaye uyiphalamende, bese ukuthi uShembe lo sikhuluma ngaye umprofeti uyiprovince, aphinde futhi abe umasipala, aphinde azoba sewadini. Manje thina siyaxhuma, sixhumela eParliament, sishiyane iprovince okuyona esebenzisana nomasipala. Bengithi namuhla ngiyafisa ukuthi ama-Afrika ewonke ake siyibuke ngelinyiso lenkolo yethu, ngoba ekugcineni siyahlupheka. Imost yamaZayoni nezinye inkonzo engeke ngichaze ngoba bazothi ngiyapolitisa. Wonke umuntu omnyama la eAfrika akambuke ngelinyiso lomprofeti wehliswe uNkulunkulu, ngoba esibona ukuthi asinaNkulunkulu, asinamnyango thina. Samhla umnyango ufikile, sesulwa nje into encane ngoba simbona umnyama. Akamnyama lo muntu, uyiyo yonke imbala ekhona emhlabeni. Mina ngokumazi kwami baba uGqabhashi. Amen baba. Amazwi akho amnandi kakhulu. Engifisa ukubheka la ukuthi khona indaba esayasathi sisixoxa nawe siseqine ukuthi imondo bayakwazi ukuyiqaqa ihamba. Ngisafuna ukuthi ungenele leso sitori kancane. Lapho phupho lami noma ngithi umbono. Kuthe ngelinye ilanga ngicabanga ukuthi last year ngifikelwa abantu abangasekho omkhulu abawu2, bathi kumina wemzukulu sifuna ukukhombisa kuney'ngane la ezisihluphayo ey'seyincane la sihlezi khona. Hamba utshela omancane bakho balungiselele lezi ngane bayigqokise, ziyakhala ngapha azigqokile manje zesihlupha lapha, ziyakhala ngoba zaphuma zincane zingamahlule. Wena-ke woza la sikukhombisa ukuze ukhulume into ephathekayo ukuthi umuntu uma engezwa la emhlabeni simthatha kanjani, nokufa ufika kanjani kumuntu. Bavele bangigibeze emotweni, gibelela emotweni, bona bangagibeli, kube khona udriver kuphela, bona bahambe phansi. La emabheshwini bafake iy'panela, i-wheel spanel, bafake iy'mbathatha
uma ingena imoto etiyeleni ishintsha amadiya nabo bayashintsha ukuthi abahamba ngeenyawo. Ispeed esithandwa imoto bayahamba nabo. Bese besike la ewindini ke nibuka ke emzukulu ukuthi senza kanjani umuntu uma ngabe sesimthatha engeswa engalaleli lokho esuke sikhuluma kuyena. Ngivele ngibone bekhipha le wheel spanela iyahamba imoto bona bagobile bayaqaqa. Ngithe ngithuka uma ngibona isondo liphuma iphenduka imoto nami ngakhala phakathi. Bathi awungaze ngafa. Kodwa ngigcine ngokukhala ukuthi ngaze ngafa iphenduka imoto. Emva kwalokho sengiyibona sengikuyo lendlu ade bekhuluma ngayo ukuthi kunezingane. Mangifika kulomkhulu uthi nazi ke lezi ingane le izalo umamncane wakho bani le izalo umamncane wakho bani azigqokile ziyagodola buyela ke ngale emuva utshela umamncane wakho usibanibani ukuthi akagqokise lengane ayethe negama lakhona ngoba ziyakhalela lezi ingane lapha. Emathe ngithi ngiyaphuma eminyango sengibona omunye umakhelwane engimaziyo usanda ukushona uyangibingelela lapha uthi hawu kunjani weMathendwa ngisawuthengisinkwa lapha. Uma ngithi ngiyakhona ngifuna ukusondela kuyena athi lo madala hey wena ungayi kulowa muntu yabo ngizolibala ukhuluma naye bese kuphela isikhathi sangapha la usuka khona. Ngisheshe ngibuye kuyena bese ngithi inkulu uqhubekana athi lalela akukho la uyakhona umhlaba lo uhlukane kabili khona la. Uma umuntu efa ugcina ngokubona isigameko lesi simehlelayo emva kwalokho uphendukela kulabo abasuka sebelele usekhoshiwe ukuthi ngapha emva bekwenzekani sexhumana nalaba sekuyaxoxwa njalo sekhoshiwe ukuthi emva kwenzekani ubuhlungu abuswakali kakhulu uma uphuma umphefumulo ugcina ngokwethuka kuphela emva kwalokho sekuphelile ngawo umqondo wonke usungapha ufocus kulaba osubabona sekumnandi njalo khona ngale. Uma ke kade kunenkinga ongayilungisanga la uzodila ngalezi zinto ke musuthethiswa amaqala ngalezi zinto uzenza ngapha. Ungavuka ngo11 emini lapha solokhu ngilale ngayidolo. Ngizama ke ukuthi baba lo mhlaba sikuwona uNkulunkulu ulethe lo muntu ngoba enzele ukuthi silungise lezi inkinga. Ingakho ke ngithi lokho kufakazi bami namhla angibethule kugcwale ukuthi lo muntu oze ngokwesiprofeto la emhlabeni cela sonke noma ngabe sikhonzaphi leli thuba osenalo ungakafi hambe uye kulowa muntu kaNkulunkulu ufike unikele izingane ezashona zincane wenzele ukuthi uma usuka la ungatholi inkinga ngale la uyakhona. Ingakho ke babuqabhatshe nabalaleli namhla ngikhuluma ulimi lami lugcwala anginamahloni ngalento engikhulumayo ngiyazi mangisuka la ngiyaphi okwenza nje ngibe nesibindi sokuthi uShembu ngibani ngizokuhlungu ngalomprofeti kaNkulunkulu ngoba namhla uwelusa inkomo eziyinhlobo bekungcono obaba mkhulu bakhe ngoba bekade saphelela amehlo kodwa lezi inhlobo zanamhlanje ngizokuhlungu ngoba zonke zithi sezinamalungelo zonke kuze sigcine ilungelo befuna ukuthi belingane noShembe manje ngeke balingane nalowa muntu futhi ngeke umbangise lo muntu ngokuhlukane kabili lo muntu usenyameni ngapha usemoyeni ngathi uyakwazi ukuthi uyi-answer ukuthi kule minyaka esakho kuyobe kwenzekani nala futhi yini eyenzekako. Yingakho ngithi angibembula amehlo abantu abaphila kuleli sizwe sikulona sizwe sikafunga noma phepha hambani niyonikele lo ihlomkhulu lapha imali eniyitholayo niyinikwa oyihlomkhulu bexhumane noShembe. Iy'moto enihamba ngazo zingase yiphele noma yinini imishado yini ingaphela noma yinini ningafa isikhathi singakafiki ningabanjwa noma yimuphi umkhuhlane hambani nosekela imphefumulo yethu lapha uShembe nisekele nemisi le nilungiselele nobabamkhulu amatiya nibahlawulele makhona iy'nkomo abakweletana zona hambani niyikhokhe ninikwa ushansi ngoba nisaphila nje
ukuthi bashawulele ngoba wena usasele nje awuhlezi ngoba ustrong kodwa ubekelwe ukuthi bashawulele laba bantu ukuze nangapha nganene impilo yakho ibe mnandi ngeke kube mnandi la egcekeni uma laba bantu ungabashawulelanga waba nenhlanhla ke wena waxhumana noShembe bona bakubona ukukhanya sebehlulile wena ube nenhlanhla wambona uShembe yakwazi ukusondela kuye futhi ingakho ngithi bakuqhaphashe namhla ukuhlaziya kwami ikakhulu ngigxeke kumuntu omnyama labakhonza ngesonto angilwi nabo ngikhonza nabo ngesonto ngihlale ngibatshela ngithi bakwethu lungisane emakhaya maniqeda ukuthi Jesu Kristu la hambani nolungisa emakhaya nabakhonza ngesabathi basondele kuYoshembe baligcina isabathi kodwa ulwazi alukho into ebuhlungu kumina ileyo ngikhuluma nje abantu abawaphuza amathiya namthola lihalela itiya kodwa uyibophile ukuthi ugcina isabathi ekupheleni kosuku aliphelelisi isabathi kuthi siyafisa ukuthi sinyama eshisiwe namhla isabatha namhla iyayihalela le nyama uyibophezela ngento ekupheleni kosuku awuyigcini futhi yilokho baba uxabhashe ngithi asibumbaneni bakwethu sibe njengobumba likaSemande ukhonzane ngesabathi ukhonza ngesonto ngabe ukhonza isheshi ukhonza ekupheleni kosuku ngicela ukunitshela ukuthi indlela yenu idlule esandleni sikaShembe njengomuntu wayekhishelwe lezi inkomo zikaPhunga noMageba namhlanje sekusele indlobo ubuhlungu umoya wami ngokwelusa indlobo uthi uyayitshela inkomo ukuthi sibayeni nayo ithi sibayeni ngiyabonga baba uXabhashe Mfundisi Martin sibonga kakhulu ngamazwi akho sothe wasipha khona emsakazweni kwingune FM uhlela amaNazaretha ngiyabonga baba amen